Mani wemahewu. Kunale ngoma le ebenidlala efika iculi mesithi ha. Cash content aha. Vropa aha. Le impela awuyidlale ngiyithandile le ngoma. Isho nini kanti ukuthi aha Izosho Dlamini ilethi. uthini manje? Dlamini isipitori lesi siculwa la angazi. Kanti isho nini ukuthi aha? Hawu Dlamini izosho phela ingoma mesifike lapho. Ifowade phela iyakhona mahewu usungichithela isikhathi ngifuna aha. Hawu lo mshidi. Ngathini bona? Hayo-ke. Shanda pha madmana vista aha. Yesi dawuya phezulu. Usethini-ke manje? Bayacula Dlamini. Hawu. Bazosho kodwa futhi angithi ukuthi aha. Yeah basazobuya Dlamini. Isho nini kanti futhi? Hey Dlamini bazosho man. Woma usikaza ba? Usikaza mina?